Awuthi ngibavale umlomo kokugcina-ke weMvelase Mhlengemali. Njengoba wazi nje ukuthi angisiyena umfana owande emlonyeni kakhulu, ngibhova elincane mina. Awuthi-ke ngikuthintele lapha emuva khona ngizobavala umlomo kokugcina-ke ngci namhlanje. Awulale nanakho. Ngizothumelela i-SMS kulelo zwe alibonwa noma ngabe usemajukujukwini ngizize ngiphuphe namba yakho ngizothumelela i-SMS kulelo zwe alibonwa noma ngabe usemajukujukwini ngisize ngiphuphe namba yakho ngizothumelela i-SMS no kulelo zwe alibonwa nangezi noma ngabe usemajukujukwini ngisize ngiphuphe namba yakho ngizothumelela i-SMS no kulelo zwe alibonwa nangezi noma ngabe usemajukujukwini ngisize ngiphuphe namba yakho sengabulawa indlala ngisele ngedwa yilokho ahamba nekhathi leli ezikuma noma ngabe usemajukujukwini ngisize ngithole umuntu oyongiduduza sengabulawa indlala ngisele ngedwa yilokho ahamba nekhathi leli ezikuma noma ngabe usemajukujukwini ngisize ngithole umuntu oyongiduduza sengabulawa inkemane ngisele ngedwa yilokho ahamba nekhathi leli ezikuma noma ngabe usemajukujukwini ngisize ngithole umuntu oyongiduduza ngizothumelela i-SMS no ulelo zwe alibonwa noma ngabe usemajukujukwini ngisize ngithole namba. Inhliziyo yami iyazi sazumelene ukuthi asobuye sibandakanye nezothando. Inhliziyo yami iyazi sazumelene ukuthi asobuye sibandakanye nezothando. Kodwa ukhona lona esengimbonile ngathi uhlukile akafani nabanye, cela simnike uthaba naye sibonakalise uthando. Kodwa ukhona lona esengimbonile ngathi uhlukile akafani nabanye, cela simnike ithuba naye sibonakalise uthando. Kodwa khona lona esengimbonile ngathi uhlukile futhi unothando, cela simnike ithuba naye asibonakalise uthando. Wongithi one more time, ngiyacela lona uhlukile akafani nabanye, cela sinike uthando ithuba lokugcina. Wongithi one more time, ngiyacela lona uhlukile akafani nabanye, cela sinike uthando ithuba lokugcina. Ikhona into engitshela ukuthi onguye lo, nguye lo, nguye lo, nguye lona, nguye lona wami. Ikhona into engitshela ukuthi nguye lo, nguye lo, nguye.